Ngiyabingelela ohlelweni lwethu lokwethulwa kwezindaba umhlaba wonke jikelele. Lo onibingelelayo-ke uSiphumelele waKaMbhele phasi le eMzimkhulu esigodini saseMatsheni. Ngithi angithathe le thuba ngiphinde ngibonge kumuntu wonke okwazile ukusixhasa kulo hlelo lwethu njengoba lube yimpumelelo ngithi kwande. Ngiphinde ngicele-ke bakwethu ukuthi uma usandongena kulolu hlelo lwethu siyacela ukuthi njalo uma ungenile ufike ulike ubese uyasubscribe uphinde ushaye i-notification bell ukuze ukwazi ukuthi njalo uma khona umsebenzi esiwufakayo ikubikele ifoni yakho. Ziyakhala-ke ngempela manje nakho-ke siniphathele kona bakwethu okwanamhlanje. Iy'ndaba zethu zime kanje. Siqale khona eMzimkhulu sithi uJumbo umfo kaNyangiwe sithola ukuthi uyazalwa namhlanje njengoba kumhla ka-10 February kunyaka ka-2022. Siyambongela kakhulu. Sikhumbule ukuthi besike sezwa ukuthi ubesanda ukuthenga imoto, kusho ukuthi into zakhe zihamba ngolayini. Nazi-ke ezinye indaba esiyitholayo bakwethu. Sithola ukuthi McRecordsKzn bayadropha ngomhla ka-14 February i-EP yabo, isihloko sithi amaqhawe omzabalazo. So bafethu sokhumbula kakhulu abafana ukuthi baye bawina i-Best Afro Sasma Award unyaka odlulile. Bathi bayabonga-ke bakwethu nge-support enibanikeze yona nangothando. Futhi-ke kulokhu basebenze ngokuyikhandla, basebenze nabantu abaningi ukuveza ithalente labantu bangakubo ngoba bayabona ukuthi lento iyandlondlobala yomculo. Siyanibongela-ke bafethu. Okunye sikutholayo-ke bakwethu sithola la ukuthi uMusicolics benokhetha noBig Zulu kunengoma ezophuma abayiphekayo e-studio. Bathi izoba nzima kakhulu. Bebengakasisho isihloko sengoma nokuthi izophuma nini, kodwa bayathembisa ukuthi ingoma imnandi kakhulu ngale ndlela eyisimanga. Uphinde futhi ukuthi ukhetha benoMusicolics kunengoma yabo eyihit ephumile ethi izesheli isihloko sayo. Aphinde amemezele ukhetha futhi ukuthi kunengoma yakhe ezophuma ngomhla ka-14 February isihloko sithi iJezlam. 14 February uthi iyaphuma ingoma nakanjani. La sinentokazi esencane efike ngegiye eliphezulu kwelamapiyano umculo ethi iyajabula ngokuthi ibe kule ndima yalo mculo. Igama layo-ke intombazane bathi uNkosazane Daughter. Elokuzalwa uNkosazane Nolwazi Khimbali. Isencane ngempela yona le ntokazi, kodwa-ke ithi izimisele emculweni amapiyano ukuthi isazokwenza izimanga. Isebenze nabantu abaningi kakhulu esibala kubo oTaylor, sibala oMaster KG, sibala oDJ noTaxini kanye noDJ Maphorisa. Abanye-ke le ntombazane bazoyazi ngengoma ethi umama akekho eyaduma kakhulu ngayo. Awuthi ngivele ngiyishintshe lento ngingene kumaskandi bakwethu ayivele ikhale ngempela-ke manje la ngiphethe uNjoko. Uthi-ke bakwethu uNjoko ngomhla ka-12 February ucela ukuthi nonke nilalele isigiya ngengoma kuKhozi FM uzobe ehamba noZimiphi Biyela. Ucela ukuthi ningasali, kukhona awuzokwethula ngoba sazi sonke bakwethu ukuthi-ke lena inyanga yothando. Uthi uNjoko kukhona afuna ukudlulisa kubantu baseMzansi Afrika. Sisekhona-ke kuzo indaba zamabhinqa bakwethu la sithola ukuthi uKhuzane uthi uyathobeka inhliziyo kakhulu uma akwenzayo ukuthinta wonke umuntu omculweni kamaskandi njengoba wazi ukuthi avuse ikhaya lakhe alenze libe lihle kanje. Uthi-ke yena-ke umfo kaMpongose kanti akaqedi ukwakha lapha kubo njengoba lapha ngemuva kunendawo esalungisa. Uthi le ndawo indawo afuna ukuthi batholakale kuyo njalo ngoLwesihlanu ngesikhathi zantambama, indawo abazozijabulisa kuyo. So siyakubongela mfo kaMpongose, uwenzile umsebenzi omkhulu, uyindoda qhawe lethu. Sesivala nje bakwethu la sifala ngendawo yasemahlabathini eMzo Lifestyle khona la eDurban. Kuzobe kuneDurban Wine Festival esithola ukuthi lapho khona abaculi ozobe beboshelwe khona. Kukhona uDJ Tira, kukhona amaqwabe twins odlala Thuxini, kukhona noKhuzane bakwethu uyena omele umaskandi kuyona leya ndawo. Khona-ke abanye sibatholayo bakwethu laphana sithola uDJ Bomb, siphinde sithole uFisherman, ngathi ukhona noDJ Phil, kube khona no-Andiswa, uza kube noDuncan bazobe betholakala kuleya ndawo bakwethu. Kanti ungena iGeneral kusho ukuthi u-250 khona, kanti eLibet ungena ngo-150, kanti mu-VIP ungena ngo-450. Bathi amathikithi atholakala endaweni zokuthola amathikithi usuku lwayo yonke lento engikhuluma ngayo. Bathi ngomhla ka-26 February kuwona lo nyaka lo, kanti bathi isikhathi sokuvulwa kwamagethi kube ku-1 o'clock. Bathi walala wasala wavuka wayisola nembila yaselumsila ngokuyalezela.